Incwadi ithi ungakulingi uyifake lapho. Mina nami ngitshela ukuthi amanye amantombazane mhlawumbe ajealous, and ngabhala incwadi ke, sasabhala incwadi, mamzanele. Ngabhala incwadi, ngathi ayisekho lento esizoyenza. Wagibela weza wazongincenga, wathi abantu nje laba bamamdlela umona. Angiboni lutho ukuthi lo muntu bengivusa, kanti kune red flag vele angizange ngize ngiyibone. Awuzange uze uyibone i-red flag. Wayithola le ncwadi, wase uyangena emshadweni, wamuhle umshado. Emva kwaloko uNkulunkulu waqala wanibusisa ngomntwana, wakhulelwa. Ukuqala nje kwami ukulala naye, makuphela umntombi, ngaconceive same time. 3 months emshadweni, 3 months pregnant, 3 months waqala wafika nentombi yakhe emqomile. Mina ngazi ukuthi usisa sonta naye, kanti intombi yakhe bayathandana. Wazofika naye la ikhala sishadele khona. Uthini uma uthi ufika nayo ekhaya? Ufika ekhaya, basuke eThekwini, ngizosho basebenza eThekwini. Usuke eThekwini uze nayo ekhaya kubo la sishadele khona. Ukhumbula ungakusho Baye lokho, kodwa esontweni, yes. amagama Amagama cha, singawasho. Yes, baze esontweni, bafika bobabili. Hayibo, ubani lo? Athi usisi wasesontweni. Ngazi nje ngiqala ukumbona ke, kanti wayekhona ngisho ngomshado wethu. Ngiqala ukumbona ke lo sisi wasesontweni. Mina ngitreat usisi wasesontweni nje, kanti ngitreat umnakwethu. Manje ihamba izifike phi la ubona khona ukuthi hayibo, akusiwo usisi wasesontweni nje lo? Izofika ke la mase ngiyobeletha ke, mamzanele. Mangiyobeletha, ngicela uma wami ngiyobelethela ekhaya. Athi uma ethatha i-family responsibility leave emsebenzini. Ubaba umkhwenyana. Umyeni, yes. Ayithathe naye, angazi mina. Sebefikele ekhaya Friday, kwabu Saturday. Ima-ke sisi, uthini ukuthi ayithathe naye? Usuka naye eThekwini, naye usisi naye. Usisi lo Angazi wasesontweni. uthatha nhloboni ke yena ye-leave emsebenzini wakhe. Bafike, ngeshwa ngathi mangiqeda ukubeletha kanti ngizogula. Baze bafika Sunday, bafika bo2 bazongibona ngibelethile njalo, first time ezobona umntwana. Umntwana uneviki, kanti ngiyagula. Bese ezofika naye usisi kithi ke manje la ngizalwa khona. Ufika nalo sisi, still kusawusisi wasesontweni. Ayingiqale manje ngihloboni kasisi wasesontweni. Azangitshela nanokuthi bazophindela emuva ngolwesibili ngoba uyaqala emsebenzini ngolwesithathu, bazohamba naye. Angikho mina emzini lashadele khona, ngikithi, bona bafike bobabili. Bazohlala phi? Kusho ukuthi bebehlezi khona la engihlala khona, bebelala futhi ecansini engilithengele ubaba wami okumbhede mangiyoshada. Kusho ukuthi bebelala khona. Lokho ke, mamzanele, ngisho ngakho ngoba bekuMay ngiyobeletha. Usisi ubelethe ngoFebruary next year, u9 months lo. Kusho ukuthi ukhulelwe ngaleso sikhathi. Ngaqala ngahlukumezeka ngoba uma ezongitshela ukuthi umkhulelisile lo sisi, umntana ngaleso sikhathi uno-5 months. Kwavele kwasha ibele, akwabe kusaphuma bisi ukuthi ngicelise umntwana ngendlela engathuka ngakhona, ngoba ngathi uma engitshela ngithi ubani yena lowo, wamusho ngegama. Ngathi ayibo, lo mina bengazi ukuthi usisi wasesontweni. Kwenzakale ini? Wathi kwenzeka iphutha. Ngathi uma kuliphutha liyekele, but abazange baze bayekele, baqhubeka njalo njalo. Angiselutho mina, ngisho kuhanjwa kuyiwe ey'nkonzweni bahamba bobabili, mina ngihamba noma mkhulu zala udadewabo kamama wakhe. Ngisho kuyiwe efemelini bahamba bobabili, mina ngizoqhamuka noma mkhulu zala. Ngisho esenemoto bagibela bobabili, mina ngihamba ngey'nyawo. Okay, loko akukunikini iy'mpawu lokuthi ayi sisi, wena mhlambe la ekhaya usenandawo nangu othandwayo? Kuthini kuwena? Ngoba phela umuntu wesifazane, umuntu wesifazane uyakwazi ukubona ukuthi ayi, engathi ayingangami la. Kuyafika, kodwa ngathi angibekezele. Ngacabanga abazali bami, ngacabanga abazalwane, ngacabanga i-community, ngoba ngikhona khona la endaweni, zonke lezi zinto zenzeka khona la. Ngathi ake ngibekezele, mhlawumpe kuzolunga. Ngangibheke nje isigcino, kanti kuyonakala, kuyaqhubeka up until umntanami aze abe neminyaka ewu-5. Kusho ukuthi mina ewu-4, mina sengineminyaka ewu-5 emshadweni. Usisi useza ayizele yedwa la ekhaya nomntwana wakhe. Lapho-ke ngadecide khona ukuthi hhayi-ke, le ingane ayingangami, ngiyaphuma manje. And ngamtshela, sizanele, ngathi njengoba uzochitha lo mshado wami namhlanje, kusasa uyobe uyochitha omunye. Wenze njani? Wathi uyaphuma emshadweni? Ngaphuma emshadweni, ngahamba, ngaqala ngawubeka iy'mpahla zami kasisi wami. Ngiyabonga kakhulu madodakazi, ngihamba namadodakazi kasisi wami. Ngawubeka iy'mpahla zami khona ngoba ngathi ngaphuma ekhaya, ngibuyele ekhaya, ngabeka iy'mpahla kasisi wami. Ngase ngifuna umqasho, ngase ngithola indawo u-RDP. Lo RDP engihlezi kuwona la ekhaya emzini, bathi indoda leyo umnikazi ka-RDP. Ukuthi ngimkhiphe emqondweni wami, sizanele, ngicela sihlehle kancane before ngiphume. Kukhona la engathi ngiyomvakashela khona. Ngiphuma emsebenzini, ngiqonda ngqo, ngithi ngicela ungihlangabeze. Athi ngibhizi. Uma ngithi ngiyafika, ngimfica uhlezi nalo sisi. Kukhona nomamezala uthe kimi ubhizi ngalelo langa, kuthe masekulalwa into yangizwisa ubuhlungu kunakho konke, ngifike ngabeka umntwana phezu kombhede, wathi esefuna ukulala wathi, "Susa ingane, ngifuna ukulala." Umyeni wami wayishift ingane yami, wagibela embhedeni usisi walala, wagibela embhedeni umyeni wami walala, balala bobabili embhedeni. Mina ngalala ku-studio coach phansi, same roof, ngalala ku-studio coach endlini eyodwa. Angangavuka sizanele ngoba umamezala wayeselala kwelinye iroom, basemqashweni. Kusengenza ukuthi umamezala afika ngibone ekuseni ukuthi ngilale phansi kanti ngidlala ngami, ngoba ngolanga elilandelayo umamezala wami wathumela abashana bami, abazukulu bakhe, wathi abazothatha kwasona leso studio coach. Ngo-second day ngalala phansi, umyeni wami alala embhedeni nentombi. Ngamanye amazwi, ushadile la ekhaya, Yebo. Kwenzeka zonke lezi zinto, nomamezala ukhona, uyabona, akaphuzi. Mina ngifuna wena ngoba phela indaba inawe. Kwenzeka yonke lento, uthini? Uyaqhubeka uthi, "Cha, angibekezele"? Idungekile ingqondo, akufiki ukuthi angiphume, and lolu daba ngilixoxe namuntu. Ngangikade ngilixoxa nosisi wami engangimlama, ngeshwa kwadlula emhlabeni. Angisenamuntu manje ngizoxoxa naye ukuthi kwenzakala ini la. Okuthe khona mase kufika sengitshela abazalwane ukuthi angisakhoni manje, abazalwane engikhonza nabo bathi divorce ayikho. Ngavuma ukuthi ayikho, ngahlala ngabekezela. Kodwa ngithe mangifuna ngifunda izwi lenkosi kuMathewu, mamzanele, ngathola lapho ukuthi khona uma kungesono sokuphinga awukwazi ukumdivorce, kodwa uma ngabe kungusono sokuphinga, ngathi mina uphingile uze walala kanje ngikhona, kanti kusekuncane lokho. Okwesithathu, okwesibili, sizolala embhedeni sobathathu la khona alala wabheka ngakuyintombi, yathi intombi, "Jika ubheke ngakumfazi wakho." Akajikanga umyeni wethu, wajika wabheka phezulu kwaze kwasa. Lele sobathatha erumini manje. Uthini kuwena uma ngabe umbuza ngalesi simo, nokuthi njengomholi webandla nomuntu okholwayo, uthini kuyena? Akakhulumi lutho, ngoba uma kufika ukuthi usekhulelisile, ngabhala incwadi, mamzanele, ngayibhalela i-leadership yakhona ebandleni. Abakaze bangibize bazohlala nami bebuze ukuthi kwenzakala ini, but ngezwa ama-rumors ukuthi banqunyiwe bobabili, engingazi ukuthi kwaba iperiod engakanani. Ayikho into futhi abazoyisho enkonzweni ngoba bayamfavor lo sisi, uyathandwa lo sisi la ibandleni. Angimazi ukuthi uyini, but nje yimi engingelutho. Wena ongelutho, uyathandwa lo sisi ebandleni. Ngisho ekhaya uyathandwa. Engifuna ukumtshela kumlaleli, umelene nobabili kumbe kwenzekani? Yalunga i-divorce, mamzanele, ngoba ngaya kummeli ngase nginomuzi. Ngaya kummeli, wathi ummeli wangi-advise ukuthi angidayise umuzi ngoba umshado wethu uhlanganisile. Ngaphinda futhi ngawuhlala emqashweni kulowo muzi, mamzanele. Useke weza futhi umyeni wami, eza naye usisi. Mayesefike naye ke lapho sasibuya emngcwabeni, wathi uyahamba nangaleso sikhathi. Ngakhiya isango, ngathi awuhambe, uma uphuma lashiya indoda. Asikakadivusi ke lapho, bagcina belalele. Ngalungisela usisi nomntanakhe ekamereni leyihambi, ngalala naye. Umyeni wami walala ecupheni lombhede kwaze kwasa, waseyahamba. Sadivosa-ke, mamzanele, ngenhlanhla enkulu akazange afike enkantolo. Waphela kanjalo umshado. Ngathi ngokwe-decree of divorce wozothatha sishere, wathi akafuni lutho, vele kwakuyinkomo yikababa wami, ngoba uma ngilotsholwa ubaba washiya inkomo, wathi asithenge ifenisha. Yaphela, waphela kumshado wethu 2005 after 6 years six separation. Waphela. Usend message, uthi uyaxolisa, ucela sakhe lo muzi. Uma ngibuza ngithi kanti uphi loya, futhi akuyena yedwa, ngoba khona ngelinye ilanga, mamzanele, la akangishiya khona endlini kubo, waphuma wahamba. Ngase ngicela esinye isihlobo sami, ngathi awungibizele yena, umtshela ukuthi akabuye eze kha. Uthe mebuya lapho afuka lale emontweni ngaphandle, akangangena endlini, which means manje sesibaningi vele la, sisipani manje la, angazi angibazi abanye, sekukhona naney'ngane. Sadivosa-ke, uyabuya-ke uzocela uxolo. Ngithi kanti baphi labo? Wathi akekho angamenza umfazi, ufuna ukubuya kimi. Ngithi ubuyelani kimi? Uthi wumfazi wami. Kuko konke lokho odlule kukona, uma ngabe esho kanje, usubonile wabothi nibaningi, ukwazi ngisho ukufika nentombi eze nayo ekhaya, kuthini kuwena emqondweni wakho? Yini oyicabangayo ngalesi sikhathi nasenhlizweni yakho nje? Kuthini uma ngabe umuntu ebuye ezongqongqoza futhi? Ithambile inhliziyo yami, mamzanele. Isamthanda. Isamthanda, ngiyakholwa. Angithi futhi iBhayibheli ithe angizukwazi ukushada esaphila, fana aze afiqala kukhani ngishada, ngoba uma ngingakwenzanga lokho okusho ukuthi kwasa nami ke ngiyaphinga, ngiyamphingisa kwasayena. Acele kuxolo ke, kanti kuzothi ngo-2012 bese kushona uma wami, athathe i-leave ka one day azongcwaba uma wami. Aqale ke manje asondela kakhulu, kanti sengike ngamtshela ukuthi ulate. Nidivorce ngamuphi unyaka? Sidivorce ngo-2005. Umuphi lo nyaka okuhamba ngawo uma emhlabeni? 2012. So sekuhambe sekudlule iminyaka ewu-7? Yebo. Okay, abuye azongcwaba, azokusiza mangabe kungcwatshwa uma wami ekhaya. Yebo. Ithinteke yini inhliziyo? Ithinteke inhliziyo ukuthi hawunanga umyeni wami ezongcwabisa. Ngeke ukholwe, mamzanele, ngine-video yomngcwabo kama wami, wayebamba ibhokisi likama wami phambili. Ngabona ukuthi hayi no man, umyeni wami lona. Yavuka into. Yavuka into. Wena. Ngamthanda lo muntu. Wena. Angizange ngithande omunye umuntu wesilisa. Kwavuka ukuthi umyeni wami lo, indeed umyeni wami. Yebo. Nobaba usesha amazwi athile afika ahlale enhliziyweni yakho, uthini ubaba? Ungenisa ngobaba wami ke, ngoba makushona uma wami, ubaba wami wayengaphilile kahle, sengithatha ubaba wami ngizohlala naye. Ungenisa ngakubaba wami, baba ngicela ungixolele, secela ngo uyazi ubaba wami ngiyamthanda, ubaba wami the way besithandana ngakhona yo. Angiceleke manje nobaba, athi mntana amxolela umkhwenyana. Ma baba ngikhale ingoba ungazi ukuthi kwenzakala ini, ngikhale athi noma wakho wahamba engazange azi, nami ngiyekele ngimane ngihambe baba ngeke. 2012, 2013, 14, kuthi ngo-2015 ngoDisemba athi ubaba wami yangihlula impilo, ngiyahamba manje mntanami. Ngikhale ngithi baba uzongishiya nobani uma wangishiya, sengizoshiwa wuwe? Athi ubaba wami ngizokushiya nomkhwenyana. Ngamvumela lapho ngo-2015 December, kanti ngenhlanhla enkulu noma ngeshwa, January 2016 uzovela shona ubaba wami. Sengisele nalokhu ke manje ukuthi ngivumile, sengizogcina izwi likababa wami ukuthi ngizobuyela kulo myeni wami. Ima, ima, ima. Uvunyiswe yizwi likababa Ba. noma wuwe? Ngivunyiswe Okusakhona yizwi into likababa. ebhakuzayo ngaphakathi. Ngivunyiswe yizwi likababa. Ubaba wami ngiyamthanda, ngisho sethule ngithi izwi ngoba ngimthembisile ukuthi ngizobuyela kumyeni wami. Ngiyaqhathanisa phela la, kukhona izwi likababa, kodwa kukhona ukuthi ezolo izolo uyazazi izinto azenzile umyeni wakho ezingaka, uzuthi kumina niyisifani ngoba maningi amantombazana athandana nawo, ukhona nabantwana abaningi abathola abanye, ukhona wena la emshadweni. Yini le eyenza ukuthi uthi hayi, ngiyabuyela kumyeni wakho? Lithi izwi lenkosi, uthando lisibekela inqwaba yezono. Ah, oh. Ngavele ngakumboza konke, ngathi ngoba uthi useshintshile, ngiyamkholwa ukuthi useshintshile. Mamzanela, ake sihlehle kancane. Ukhuluma no nomuntu oke wazama ukuzibulala. Ngike ngathatha ngasika amabhande esikhwama ngoba intambo ngingayiboni. Ngathi ngizoyikhunga ngenxa kamyeni wami, ngathi ngizoyikhunga. Ngithe mase ngiyiphethe kanje lamabhande esikhwama, kwangena okhozi, awukhozi ngiyalithanda. Kwangena umfundisi uNJ Sithole, may his soul rest in peace. Tsu. Tsu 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 tsu, wangena ngezwi eliku Acts chapter 16 uverse 28. Ayi, wathi ningazibulali. Nawo suphethe intambo, ungazibulali, sikhona sikhona sonke. Sonke. Yaqathaka, ngathi uma ngibheka phezulu angabe ngisabona nala bengithi ngizoyikhunga khona, kanti bese ngeke ngathi uma ngayikhungi ngizoyifaka emfuleni. I was trying ukuthi ngizibulale, ngizibulalela umuntu ongenandaba nami. Imali ususho umuntu ongenandaba nawe, kodwa mina ngibona unyaka muphi nonyaka esenishada ngawo futhi? Sesishada-ke ngo-2017 ke manje. Uyaxola, owesibili umshado, sengixolile. Uyaxola, Yebo. uyamamukela Yebo. kuko konke lokho. Awugcini nje ngokuxola kuphela uthi hhayi mhlawumbe asenzele abantwana, kodwa uthi buya size sishade kabusha. Oyedwa zwi nomntwana, mamzanele. Angizange ngibe naye omunye wesibili ngoba ngangasayena umfazi kuye. Okay. Yebo. Nashada-ke, tshela mina, mhlambe nafihla, Sashada. nenza isinyenyela, noma mhlambe natshela izwe lonke, kwenzekani uma ngabe senishado kwesibili emva kwayo yonke lento ekade isiyenzekile? Sathi uma siya kumfundisi wami, wangi-advisa wathi, mam Nozipho, wadivosa kwazi umuntu wonke, namanje uma senishada, ukuze ivangeli lizoba protected, fale kwazi umuntu wonke. Isiphihli somshado ehholo likamama Omade eNquthu, sisi wami ngiyabonga, lathi maliqeda ukuvulwa officially ngomhla ka-4, mhla ka-11 November 2017 ngangizoshada. Isiphihli somshado, awusemuhle lo mshado. Umshado wesibili. Same kushadwa man. Abantu abeke bashada. Yeah, same man, one page. Two mshado, one man and one woman. Oh, Nozipho, uhamba wedwa. Kwakikizwa kwamnandi, kwashadwa, wabona ukuthi hayi-ke ngibuyile manje, siyalakha leli khaya. Yebo. Kushintsha phi? Bese ngimbekela ke ama terms and conditions. Oh, sekukhona nama terms. Yes, before sivumelana ngathi okoqala nje umshado esowushada out of community of property and without accrual. Wathi umethi yi amafa. Yebo. Okay, futhi nesokuthola okwami okwami okwakho kwakho. Uyabuza ukuthi ngikwenzelani, ngathi nginomntwana oyedwa nabantwana abaningi, akukwazi ukuthi ifa lami ngizolishera nabantu abangihlukumezekile, abangihlukumezile emshadweni wami, ngoba onena balaba abantwana bangihlukumezile. Kwaqala ngathi uthi ngathi leave it or take it or leave it. Hayi, wayisayini iphepha, salenza waba out of community of property umshado wethu. Okay, umshado wangahlanganisa amafa. Yeah. Kukhona okunye mhlawumbe owawukubekile kwaba imibandela yakho yalomshado? Okwesibili, ama weekend onke sindawonye. Eyodwa ngiza kuye eThekwini, eyesi2 uza kimi eGlencoe. Okay. Kusho ukuthi nje inyanga yonke ama weekend sindawonye. Kanti ngikhe phansi kuzoshaya nje enye weekend athi anginayo imali. Ngimfakele futhi mina imali. Ngithi nansi imali yokugibela, gibele ngimhlangabeze. Ungakafiki lapho uthe kimi nishade ngomhla ka-11 November. Yes. U20 bani lo? 2017. Kwenzekani emva kwey'nsuku ey'ntathu? 2 days down the line kwakumgqibelo ngeyi-13 ngomsombuluko wakhona. Waye receive ama calls angajwayelekile. Ubethi uma ifonelwa umuntu asethi unenamba yakho mamzane lizovela abamba ucingo athi Zanele. Aqhubeka aqhubeka, but kunalama calls angenayo, hello hello, okay okay, sekuphelile lapho. Hayi, zawusole umgqakazi inkukhu ukuthi hayi khona into eshaya amanzi la. Zimbili lezi insuku emva komshado. 2 days. Wesibili. Yebo. Senihlukane iminyaka ewu7 naphinde nashada. Emva kwey'nsuku ey'mbili kuqala phansi. Kuqala phansi manje. Kugcine kulunga yini noma ubonile ukuthi hhayi engathi kuyakhuphukela kunokuthi kube ngcono? Akwangalunga. Leyo namba engiyigrephe lapho ngibambe ngiyisave. Hayibo, lokhu kuwumuntu wesifazane nje, umuntu wesifazane umuntu. Kanti ubani lona baba athi inamba kamngani wami lo engisebenza naye, wesilisa noma wesifazane? Athi wesilisa. Ngithi yo, uyamthanda bo, lokhu emphosta kanje, emphosta kanje. Sengina ngithi le namba akusiyena yedwa ke, khona nomunye. Ngigrepha nje inamba mangithi ngiyafona abani ku PP PP, ngibona mina le number le esengiyisevile mina ilokhu iba nomuntu wesifazane ku profile picture, bese ngixoxa naye ngithi ayilo bhuti uyamthanda bo umkakhe, ingabe intombi yakhe, ungabusake nami nje ungifake ku PP yakho. Akangifaki njalo mina, abese ethi hayi ngisebenza naye, kanti intombi enye engagcina sengikhuluma nayo ocingweni. Hayi mamzanele, ngakhuluma naye ngathi asikhulume njengomuntu wesifazane, umuntu wesifazane washwathika wathi umholi wami lo. Hayi, ngasho ngathi umholi emini ngesonto. Emveni kwalokho ngasho uyakwazi ukusho kumuntu wesifazane edinekile. Owake walusa futhi. Owake welusa mamzalelo. Ngithi yabona lo mangaphatha ezimbili induku ngomnika yodwa bese ngimshaya. Uma eyiphethe naye nginiphethe yokuvika mina neyokushaya. Ngelusa mina ngishaya abafana futhi ngiprotect abafana bakithi. Yebo. Belwelwa yimi. Hayi, uyezwakala, uyezwakala, ngiyakubona nje namanje ukuthi uready. Kodwa umuntu wesifazane obethandana nomyeni wami akaze kufike ukuthi ngimlwise. Ngoba ubengayisukeli. Kodwa okungiphatha kabi ukuthi uvumelani ngoba uyangazi ngikhona ngishadile. Ungicindezelana, ufuna ngiphume mina ngene yena. Uthi ngokuhamba kwesikhathi ubaba uqalile wangabuye ekhaya senishado kwesibili. Yebo, yebo. Useza angezi, ngimfakele imali eze. Ngase ngiyothenga imoto sizanele ngoba le ayikade enayo savumelana ukuthi akayidayisi. Ngase ngiyothenga imoto ngoba ube blacklisted. Ngamnikeza imoto ngathi uzokhokhela ke manje installment kuphela. Yekela i-tracker, yekela i-insurance. Wakhokha 2 3 months, emveni kwalokho wayekela. The very yo, oh, lo muntu yami le engimnikeze yona yiyo le ebisika idriver, yilo ahlezi naye manje omusha obengekho kulokho akoqala, obengekho noma ngibuye sehlezi nomunye ke manje omusha sha. Tshela mina, uthe umfundisi lo. Bishop manje. Niyaya yini enkonzweni nobabili? Siyaya, mangifika lapha ya bangemukele mama bishop, banginxenxe waza phela uzosontana nathi, bese ngiyabatshela ukuthi ngeke ngize ngenxa yokuthi la esontweni ubaba wakwami ujola khona la esontweni, so ngeke ngikwazi ukuzosonta nathi. Bengibatshela u99, bengibatshela unqo kulokhu kwesibili mamzanele, bese nginomfutho sekuphelile nobungane. Kodwa ngithi ngeke ngikwazi ukuzosonta nani. Awusho ukuthi mhlambe nabo bebethi hayi lo mama bishop engathi ukhuluma ngenye indlela. Uma uthi bubatshela u99. Abanye vele bebazi lokho ngoba umyeni wami waphuma kulela sonto laqala. Kwaphela u3 years wathi umamezala wami ngcono uqale elinye isonto ngoba bayakuthanda kangaqala wawujoyina elinye. Abaningi la abangazi. Bakhona abanye aphumi nabo lapha abangaziyo. Ngase ngibatshela ukuthi ngifuna ukuthi nginitshele ningangibuzile. Angikwazanga ukuzosonta nomyeni wami ngenxa yokuthi ubeqonywa khona la esontweni. So ngizohlala ngisebandleni la ngikhonza khona. Ngamanye amazwi ukhethe ukuthi ukhonze kwenye indawo. La bengivele ngikhonza khona. Yebo. Kufika nini-ke la usuthi khona hayi ayikho le ngokwesibili uzibone ukuthi uyazini ngijabulile ngenza isiphihli somshado ngaze asibuyisane nomyeni wami engathi ngiqhustile futhi okwesibili. Kufika lana-ke mamzanele 2019 coincidental alimali umyeni wami emsebenzini ashe iy'ngalo zombili nemilenze yombili ngizohlala naye esibhedlela full time ngimphendulela ucingo which means i-call engenayo iqala kimi ngibona ukuthi ubani ngimbambele ngiyamnesa ngimenza yonke into ugezwa yimi even i-chemical wafika wagezwa yimi ngilale ekhawuchini bese kufona umastende thizeni ufuna imali yerent kurentelwa enye ingane Kurentelwa enye ingane mamzanele. Kanti uthandana nayo futhi. Engathi uma sengibabizile ngahlala nabo Oh, etafuleni. urentela Yes. intombi. Urentela intombi eyingane. Ngisho uma ngithi ingane u-first born wakhe mdala kunale ngane. Uyayirentela uyithengela igrosa. Okay. Umastende usefuna imali ke manje. Hayi bo baba kanti kwenzakala hayi ngeke ngibarentele ngoba ingane ekhuthele esontweni. Mina sengizothola ke sesikwelinye isonto khona kwenye indawo. Kuyakhulunywa kuyakhulunywa ngithi hayi bo phela kukhulunywa. Kuthi ubishop. Bese sithi masifika ekhaya ikhona lengane ithi ma kimi ithi baba kumyeni wami. Ngabahlalisa etafuleni ngathi baba uyathandana nalomntwana. Wabakaza nje. Undodakazi uyathandana nobaba. Yakhala ingane ngathi uma nithandana hlukanani. Uma kukuthi anithandani ningabe nisaqala ngoba bekukhulunywa la besikhona sasisegoli bekukhulunywa kuthiwa nina niyathandana. Hayi kanti ngikhe phansi ngizothola ke abantu bebethandana impela ke nalengane ngoba lengane le isixabana nalo ahlezi naye manje ngoba usedrive imoto kamyeni wami umyeni wami sethenge two cars angidrive lutho kwakhe. Okay. Baxabana bodwa manje babanga umyeni wami. Yikona lokhu okwafika kwaba uvuthondaba kuwena wathi cha uyazini sengiyalivala ke manje leli khasi. Ngathi enough is enough. Okwesibili. Okwesibili manje kanti ngangimtshelile okunye kwama terms and conditions ngathi uma uphinda enkantolo akunqonqothwa kwenziwa appointment uthi galakada ngathi ngizokuphinda ungakaqhubeki-ke nayo njengoba uzongena wena kusho ukuthi wena uzothi operation gudluza umema ungene wena bazokugudluza nawe umuntu wesifazane asihloniphaneni asithandaneni asibambisaneni ngoba lempi isishaya sonke ngeke simyekele umuntu wesilisa ukuthi angasheli akasheleke but mtshele nje ukuthi ushadile wena uzongenzani mina ngoba kuloya siso seqaleni sathi mase sihleli sobabili ngoba ngathi akambizi mase sisobabili wathi ngizonithatha nobabili niba abafazi bami ngathi awukwazi ngethi uhlulwa yimina ngingedwa awungondli uzosenzani sesibabili. Ukuthunaza ivangeli ngoba ukhuluma la ngawe uwumntwana kamfundisi kamama nobaba Ah, umfundisi Jesu. futhi ukhuluma ngomyeni wakho owubishop. Yebo. Ukuthunaza ivangeli ngoba lento enikhuluma ngayo yinto okufanele ngabe siyilungise ngezwi ngoba phela sithini impendulo isezwini. Hayi ke khohlwa mamzanele njengoba ngisho ukuthi ngabhala incwadi abakaze bangenzeli lutho mina esontweni lakhe. Okwesibili lithunazekile ivangeli ngicela ukusho la akholwa khona ubaba umyeni wami. Cha ungalisho igama. Hayi ngizukulisho igama lesonto but uyisayona uma kuqhamuka umuntu wesilisa ngiyasaba uma kuqhamuka umuntu ogqoke lezi impahla ngiyasaba uma kungena iculo ngiyasaba ngenxa yokuthi laba bantu bangihlukumezile bonke mina kimina ngihlukunyezwe yonke umuntu ngoba akekho nisho yedwa oke wazoma nami. Siyabonga kakhulu sisi ngifisa ukwazi njengoba